Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. Uma ukuthi umusha kwi-channel ngiyacela ukuthi ungabusapholisa amaseko, subscribe, like, ucomment, ushare, click on the notification bell phela so that uzobe uqala uthola notifications whenever I post a new video. Ningakhohlwa aswa-skip ama-adverts guys, siyawabuka nje noma ebhora, ngisho athi uyabhora ibuka ushaye ngathi awunakile yabo. And then also guys, ngifuna ukusho ukuthi u-super thanks sinawo, ngicela ukubonga kakhulu ukuthi sisuceliwe Mahlalela. She did it again, bafethu uphinde futhi wathi Phohlo laphaya ku-super thanks. Nami ufuna ukuthi uthi Phohlo, you are welcome, uya lapha ku-super and then uno-heart wa-super lawa ungena unama-option ukhethe nje i-option oyibona ihambisana nawe, ungabuki ukuthi incane noma inkulu, kuthina nje kuhle konke bafethu. Without wasting your time, another day, another story. Story sethu sanamhlanje bafethu simayelana nama-guys awu-2. Kuthiwa-ke lama-guys lawa nje yabo baningi abafana nisafoma. Kuthiwa babefoma-ke labafana, hhayi kushuthi ekufomeni kwabo-ke kuthiwa-ke yabo babeneqhwasha, babenesibhamu. It wasn't really uqhwasha, kwakuyisibhamu esasingekho emthethweni. One of them was able to get isibhamu esingekho emthethweni. So nje babesangenwa izinto zokuganga, beyamanzi uqhwasha. Hhayi kuthiwa-ke kushuthi ngakubo kube anganoma umkhehlo noma umemulo obathi. Kuthiwa bakunaleyo nto-ke kudlalwe indishi. Kuthiwa bebone imali engakanani. Ayi kuthiwa ngempela kudlalwa indishi yemali, kudlalwa indishi yemali, kudlalwa indishi yemali. Kuthiwa idlalwa nje indishi bevedane beplane labo bawuthi le mali siyayilanda ntambama. Ebusuku nje siyayilanda yabo. Hhayi kuthiwa nangempela besho nje bethi nje siyayilanda, ethi lo munye vele unaso isibhamu, ethi nalo munye vele unaso isibhamu. Lo yedwa is part of umndeni wala ekhaya, but akuyona i-close family yabo, le nto yokuthi niyihlobo but nihlala futhi endaweni eyodwa yabo. Hhayi ngalento baplane athi nje lo mina ngazi wonke olayini nokuthi sokungena kanjani yonke into because like most of the time hlele ngikhona lapha ekhaya yabo. Iy'hlobo zakhe but hhayi kuhlampe njengomalume angazi but iy'hlobo zakhe zegazi. Hhayi kuthiwa nangempela beplane-ke nomngani wakhe, umngani onesibhamu yena akanaso isibhamu kodwa baganga bobabili. Hhayi kuthiwa nangempela ebusuku nje sekulembe bangena abafana. Kuthiwa uma bengena abafana bevedane nje beyiqukula imali, beyicele bethi bafuna imali, bekhombe wonke umuntu bethi bafuna imali la endlini. And kwakusekhona nezinye iy'hlobo ezayingakahambi. Hhayi kuthiwa-ke nangempela-ke ikhishwe yonke-ke imali yale ngane, bebengakayi ngisho nasebhenki ukuyoyibheka because yayishaywe ngalelo langa. Mhlampe babezovuka kusasa nobody knows beyoyibheka. Kuthiwa a lot of money, hhayi madlana, kwakushaywa indishi le yangempela. Hhayi kuthiwa nangempela Nkosi yami belentuze-ke bafana beyidumela imali bebaleka. Kuthiwa uma bethi babaleka nje mese kuphuma ubaba kunomuzi lo, kuthiwa lo baba kunomuzi bahubhe yabo. Kuthiwa mebahubha ameneje ukubamba lo yisihlobo sala ekhaya yabo. Kuthiwa membamba bafaka amabhalaklava, membamba evedane emkhipha ibhalaklava yabo. Lo omunye usephambili lo ophethe imali, kuyena ophethe imali. Lo baba uselele ukwazi ukuthi ubani. Lapho basendaweni yabo uma bahubha abantu ebumnyameni. Kuthiwa memeze lo ukuthi ememeze umngani wakhe ukuthi hayi bo nakhu ngibanje yabo. Kuthiwa ngenkathi esho njalo lo baba vele emeneje ukuyikhipha ibhalaklava. Kuthiwa vele ethi hawu sibani bani. Yo kuthiwa mesho njalo avedane umngani wakhe abone ukuthi ayesibhemile, avedane eshaye lo baba ngenhlamvu because lo baba already knows ukuthi ubani ubaba mbani. Hhayi kuthiwa-ke lo mfana athuka ukuthi awe ma because even though babeganga but babengaze bebulale muntu. Hhayi kuthiwa bethuke-ke manje-ke kuthiwa bebaleke-ke kwangempela-ke manje. Kuthiwa bebaleke-ke mayebaleka lo baba emshiye kanjalo, abazi noma ufile noma uyaphila, bemshiye kanjalo bebaleka. Hhayi uma bebaleka endleleni bexabanile ukuthi mfethu usudubulelani because ikhona enye indlela ebesingenza ngayo. Abuze lo ukuthi besingenza ngayiphi indlela because lo muntu besekubonile, vele ukukubona kwakhe kusho ukuthi thina siye ejele. Ethi lo manje sekuwesi-ke besizwele ukutshontsha imali ejele and of which mhlawumbe bezogcina engixolile because I'm part of the family. Kodwa manje wena ngoba usuvele wamdubula, phela imeda le mfethu usiye ejele, udilika jele. Hhayi ethi lona mina nje ungalingi ungibale, bengizama ukusiza wena and akukho dilika jele. Lana isibhamu lesi kwamele sizame indlela yokuthi sisilahle or sisigqibe somewhere la esingeke size sitholakale khona. Hhayi kuthiwa nangempela behamba abafana befike begqibe imali. Wayibalile nokuthi malini abayazi, beyigqiba imali, babeyigqiba imali bese bethatha isibhamu kuthiwa besiphose emfuleni-ke. Kuthiwa kunomfula ngalapha. Hhayi kuthiwa-ke behambe they carried on as usual yabo. Vele ubaba bezwe-ke kuthiwa ubaba ushonile-ke. Hhayi kuthi dwe because babethukile mhlawumbe akashonanga, bejabule ukuthi at least ushonile so indaba isi-safe yabo.
angeke size siboshwe, angeke kuze kwenzeke lutho. Hhayi, kuthiwa-ke lo munye phela uyifemeli ehambe nje nayo lokhu ezenza umuntu ozosiza la kanti ufuna ukuzozwa kahle ukuthi kwenzakalani yabo. Hhayi, kushiwo-ke Nkosi yami ukuthi nje izinja ay'fikile zifaka amabhalaklava zasibamba and then ubaba-ke wazama ukubahubha kusho ukuthi bamdubula yabo. Akekho owaziyo because ubaba kuphela owayekhona, akekho owaziyo ukuthi wasibamba esisodwa wasikhipha ibhalaklava. Hhayi, nalo mfana naye uyathuka ukuthi izinja kumele y'tholakale yabo nje uzenza nje into e-consent. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke emngcwabeni kababa, hhayi kuthiwa bekhuluma ifemeli isho ukuthi yabona siyamngcwaba ubaba but angeke size sireste without a fight. Number one, we lost a lot of money. Number two, salahlekelwa nawubaba wethu yabo. So nje uma ukuthi umuntu owenze le nto uzobonakala ngombala. Hhayi, kuthiwa nangempela belentuze-ke le family ivumelana no kumele kuhanjwe kuyobonakala ukuthi kwenzakaleni because ngeke ukuthi ade nenze umcimbi omuhle kangaka and then ngalo lelo langa vedane kwenzeka i-tragedy enje. Lokho kuyasolisa mhlawumbe umcimbi awuhambanga kahle, mhlawumbe khona la esibhede khona yabo. Hhayi, kuthiwa nangempela behambe-ke beye enyangeni-ke. Uma beye enyangeni, ifike inyanga isho nje ukuthi ibachazele ukuthi kwenzakaleni and if kuwukuthi labo bantu niyabafuna ukubabona nizobabona, uma kuwukuthi nibafuna befile nizobathola befile. Kuthiwa nje bethi kulo muzi sibafuna befile, asifuni iy'tori. Hhayi, kuthiwa nangempela inyanga ingapholisi maseko-ke nayo phela ithola imali yayo ichuphe-ke izinto ey'cushwayo lezo zakhona. Kuthiwa excuse guys. Kuthiwa hawu nangempela masicuphile inyanga, kuthiwa nje hhayi abafana belentuze-ke lo omunye ehambe eyosheka eyozwa ukuthi yabo kwenzakalani, mhlampe inyanga ishilo yini igama labo because he knew ukuthi baya enyangeni ngaleyo langa. Hhayi, ethi nje ebatshele nje kuthiwe bemtshele nje kuthiwe nje obakwenzile kuzobonakala ngombala ngeke liphele iviki bengashonanga. Eyi, kuthiwa lo mfana ephenike-ke manje. Hhayi, vedane ehambe eyoxoxela nomngani wakhe ecela behlangane. Hhayi, kuthiwa uma behlangana-ke afike amtshene ukuthi ethu nginenkinga e-serious, sinenkinga e-serious manje la bantu sebehambile bayosebenza. Angazi basebenze ini-ke noma basebenze ithuna or basebenzani but they worked something. Sebehambile bayosebenza ingabe kushiwo njalo nangesingisi ngisho ukusebenza lokhu kwey'nyanga. But-ke bahambile emtshela ukuthi bahambile bayosebenza and kuthiwa abantu abenze le nto bazofaka within a week. Athi lo hhayi wena uyigwala uyaphenika, athi lo mfana mina ngeke mfethu angeke ngikwazi ukufa manje. Like I still have a long way to go, angakafezi ngisho amaphupho ami, ayikho nje into ephathekayo nayo nalo bugebengu bengingakhokhela into etheni and laba bantu ba-serious ngale nto abayishoyo. Athi lo uyigwala musuba igwala yabo. Hhayi, kuthiwa bexabane-ke bexabane zithi azazi iy'gebengu ey'fomayi hlezi ziphethe omesa. Kuthiwa bexabane kuthiwa lo nje mina ngiyayikhipha le mali ngiyayimba namhlanje ngiyahamba lapha ngiyokhonfesa ngiyaxolisa. Athi lo uyahlanya angeke uze uyenze leyo nto. Kusho lo oyimemba oyifemeli yakhona ethi uyokhonfesa. Athi lo mngani wakhe awuyenzi leyo nto, athi ngiyaya ngisho ngathiwani sungancama ungibulale-ke uma kuwukuthi vele ufuna ungibulala. Kuthiwa nangempela asho umfana ebehamba kuthiwa lo mbambe emtshele ungakwenza konke ngicela ungayokhonfesa. Athi lo ngiyokhonfesa. Eyi, lo wavele anyanyeke naye useyasaba phela because uyabuka ukuthi le nto izobafaka ey'nkingeni ey'ngakanani. Vedane ethathe umesa agwaze lo mfana, emgwaze vele umfana on the spot. Yo, athuke-ke manje seney'dumbu ey'mbili phansi yabo ziyijele ngampela leli, angeke ngize ngisinde la. Kuthiwa amshiye kanjalo abaleke umfana lo bese awuphose futhi lawa ayowuphosa semfuneni la waphosa khona isibhamu. Eyi, kuthiwa-ke lapho ngenkathi emgwaza naye wagcwala igazi yabo. Kuthiwa eyi mehamba umfana-ke nangempela abona ukuthi hhayi imshelele manje akasazi uzokwenzenjani. Kuthiwa nje wangena kube sehlanya njengomgibeli engena kaSteve. Kuthiwa wangena khona mengena wavedane walentuza-ke wafika wangena wayivalela ekamereni. Kuthiwa wabhala sonke isitori ukuthi ehene kwenzakaleni, imali bayifihlephi yabo nje wakhuluma iqiniso senama-medals awu-2. He cannot stand indaba yokuthi alentuze ahlale la emhlabeni akasazophilela ngoba vele uzoboshwa and uyalisaba ijele. So nje ucabanga ukuthi uyayi-analyze-a manje. Hhayi bo, kuthiwa la ngempela umfana watholakala nje ikamereni lakhe ey'lengela, incwadi ibhaliwe-ke isho konke-ke incwadi. Kuthiwa ifemeli Nkosi yami amahloni kwifemeli. Kuthiwa ifemeli yakubo ifemeli e-right abantu abay'kholelwayo. Kuthiwa amahloni kwifemeli. Kuthiwa hhayi bathole le ncwadi beyithathe le ncwadi beyikhombisa kubo kamfana lo omunye owabulawa yilona. Befike besho ukuthi eyi nazi into esiyitholayo. Mfanwenu nomfana wethu bahlangana baganga kwaba kanje kanje bechaze yonke into. Umfana wayebhale yonke into ama-detail ukuthi imali bayigqibe kuphi kanjani kanjani yabo.
Ekuthiwa lama-families owu-2 ahlangane-ke eyi esho nomama ukuthi ngiphoxekile kakhulukazi ngalo ngoba uwumndeni. Ungayokwenza into enje emndenini wakini yabo. Eyi behlangane-ke i-family issues eyi cabanga ukuthi vele siyoyimba le mali? La bathi khona ngoba bashilo baze basho nomaka ukuthi bayimbe babekani ezokhombisa ukuthi lapho ivele ihanjiswe kulowa muzi kuyocela uxolo kuchazwe ukuthi kwenzakaleni. Hhayi nangempela kuhanjwe-ke kuyiwe kulo muzi lo befike bechaze. Kulo muzi bavele benyanye kakhulu mase bethola ukuthi kade umuntu womndeni owenzelwe. Ekuthiwa beyamukela imali bebonge kuma-family ukuthi at least nibe-honest nangasho ukuthi ningalicazela yini because it's a lot of money yabo. Omunye umuntu bengabathemthepha. Bese beyasho ukuthi besazi ukuthi vele ngeke liphele isonto sahamba sayosebenza. Vele nomfana wayeshilo encwadini ukuthi umngani wakhe wathuswa ukuthi bahambele bayosebenza ngenxa yokuthi bafuna kushona abantu-ke. Hhayi kuthiwa basho-ke laba bathi asithuki. Sithuswa ukuthi wobani but asithuki ukuthi khona abantu abafile ngenxa yalokho because sahamba saya enyangeni, inyanga yasitshela ukuthi ngeke liphele isonto and kube kusheshe kakhulu ngisho kunangendlela ebesilindele ngayo. And into ebuhlungu ukuthi siyohlezi sazi ukuthi asinababa namhlanje la ekhaya ngenxa yabantu abayili but ngeke sikwazi ukunithwesa izono zabantwana benu. At least i-justice yenzekile noma kubuhlungu phela ukuthi nilahlekelwe yingane but nathi it's the same pain nathi esiyifilayo ukuthi salahlekelwa ubaba wethu. Siphela lapho-ke guys isitori sesanamhlanje. I hope nis-enjoyile kakhulu. Ningakhohlwa siya-subscribe, siya-like, siya-share, siya-comment, siklikhe ne-notification bell so that sizokuthola ama-notifications whenever uLungi ephosta a new story. Ngiyanithanda.